Ngiyabingelele Ndlunkulu kaMayisela, mkami, ngiyathokoza sihlezi sibambisene nawe. Lokhu kuqale lonyaka ngiyaqala ukubona izintombi namabutho angaka lokhu ngazalwa. Ngiyabonga kakhulu ngalokho. Ngicela ukuthi ngiphakamise futhi ukubonga okukhulu kini izintombi. Zimbali zesizwe. Siyaziqhenya ngani siyisizwe futhi siyanithanda. Ngiyabonga kakhulu lokhu enikwenzayo ukube niyazi ukuthi kukhona abazolala ngama-drip ey'bhedlela namhlanje. Kuyole ngama-drip.